Mhlekazi. Please, ngiyalekelela. Oh, yini manje uqhamuka yini bese ubhodla? Hayi manje cha. Khona. Shawe 3 nje mfethu awazi. Manje yini ngenzeni-ke mina? Mfethu, ulanga ushayiwe mfethu. Umashaba, Ngiyakutshela ushayiwe ulanga mama. ulishawa amatreni naye. Oh mfethu. Eyi. Uphi yena manje? Uphi? Eh, Uphi? kuba Ulanga? mfethu angimazi. Hayi kungeke mfethu. Yazi ngiyaxeka ngihleli la akaqhamuki lo muntu lo. Amatreni akekho khona. Mfethu ngagcina bese lapha ezansi esihlahleni samango lapha ezansi mfethu. Right. Sure. Ntombikazi athi inkinga-ke la yenzile manje abantu bafika la kumina nje ngibangela isicelo bani manje lo? Yebo mfana, khona ngani? Ntombikazi ngabe ukhona? Ayakekho. Ish. Cobuza ungangisiza wena. Ngani? Ngomuthi. Wow, umuntu uhambe nawo. Cobuza indaba uhlale ezihlahleni. Hayi long story, long story mfana. Cobuza uNtombikazi uzobuya nini? Exactly. Abe kahle mfana. Akhona into esemele siyenze mina nawe la. Eyiphi? Safuna ukuthi sihlukanise. Anginakuthi mina nawe uyazi and futhi ngiyamdinga kumele ngithole Mina sengiyazi. And ngiyamdinga. Kahle baba. Ngiyakhumbula mina. Usakhumbula? Usakhona. Usakhumbula mina. Ngoba igama lakhe. Hawu, bafethu. Umshiya nje yedwa. Akhona. Fuck. Fuck, ile ngane mfethu. Ngiyamazi onomfana. Umashaba. Ngibone kahle bamshaya umfana. Kodwa ngiyajabula. Yebo, sawubona. Siyaphila. Siyabonga. Sakangcono. Khona la endaweni. Yini nona le yini? Yini tena? Kusiza amandla lerasi. Igqoko madoda nomuntu Igqoko. igqoko. Aba sikaphela. Ebuka. Emusiye kuwona lo. Wabhampeka. Angekho nje. Wabhampa. Angekho nje asazi. Asambe. Nami ngavele ngahlala nina nangicike kodwa bafethu. Hey. Hey, emaji. Lapha sofakela nje kwazi baba bafethu. Wena ngikuthanda ukudla noma ncinci. Phela ngiyaqala Oh, isichawo. Hayi uyabona hayi ngeke. Isekhaya ke lapho. Hey, sambeni. Manje manje vele bafethu. Hayi, asimoshe isikhathi ngomsangano. Ngila ngini manje. Muzomuntu. Mina mangisazibuka nje la. Hey, uncle. Hey, right, hey, right. Hey, manje uncle, sisabuye kodwa kufana, hey. Ah, yini manje? Into eyintombi uncle. Hey. Serious into eyintombi bafana. Hey serious. Hey. Phela thizulu ukuguqubala nje labane ngicabanga nje nafika iword ayineze nje. Hey. Tough. Hey. Hey, tough ngempela. Hey. Angeke enye akulungi ngale ntombi ngazi. Hey, baba bashana bomalume. Hayi bakhona baphuma emansimbini. Abangizwani negenge inomsindi igenge. Manje malume hlala wedwa la noma. Hayi ngedwa mfana. Hey malume ngiyabona. Hey. Baba cosiphuza amanzi. Hayi vele ushone khona ngale amanzi uzowathola. Hayi ke ngiqondile. Amanzi. Ngempela nje malume uphuza amanzi. Aphuza amanzi engapheli mfethu awuzange la majidi. Hey bo. Uyaphuza wena. Shesha amancinzi. Lokhaqa. Hey. Ah we. Ayisibuyele Ngathola lamanzi. Hey, sibona kakhulu. Phela la manzi ahlupha hamba njalo. Yeah, hey. Ahlupha. Hayi yahlupha. Phela ngogesi. Hey. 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 Hey, Ngihlale nje la ngicabanga Hey. Hey. Uncle. Kodwa ngihlupha wena. Sekunenkinga. Hayi, Mfana kuyazwela. Uqhubeka. Hayi uncle siyayizwa le nto isho hey. Hayi siyayizwa yona besingahleli uncle ngoba phela manje ifuna kwamanje ufuna ubheni osingi. Hayi mhlawumbe sobe sikubone uncle. Hayi inkinga yini. Hayi asikubaleka uncle. Hayi nankinga nankinga. Right, nami ngiqala. Hayi, uyobonana uncle. Maningi amajongo. Hayi, siyeza. Hayi, yeke kanjani zobe ngiqalaze la. Malume. Khona inkinga malume. Labafana akade beze la bafunani kuwena? Hayi abafana bavamisile nje ngokufika la ekhaya. Base bekhala indaba yamantombazane kwanje yonke lena ufuna ngizobacushisa uthi hayi. Oh, shuthi babonise abafana abancane. Phela basakhula nathi besibuza kwaba ngaphambili phela ngale mnyaka. Omalume bethu. Basizwa uwena malume. Hayi, Yazi ngiyababonisa nje, ngiyababonisa. Yazi njengoba siza benzani abafana. Benzana nje. Yabo ingane yakho lentombazane. Leyo yona yodwa. Uaphile yakho yentombazane. Labafana kade bela khona lo omumbi nje onomlomo omkhulu lo mpofu. Ngiyambona. Uyena othandana nengane yakho. Hayi bo. Saxabana nalabafana kwaqala omunye nje lo omunye ngathi ucheese boy nje naye. Saxabana naye. Nalo la sengingena ukuxabana phambi kwakho nje. Kanti bazala bazofuna imibono yami mayelana namantombazane bantu bafuna ukungena khona la endlini. Hayi bona wazi kanjani wena? Manje mina abafana ngijwayele ukubabona le roundini. Bayabheda nesitalo. Hayi nokwana mshana manje kahle nto angibhekisa. Hawu, bongashongana ngaleso sikhathi vele sibabambe nje ngenduku khona besala eduze. Ah, uthi ngeke ngibona ukuthi ngathi ngidedise entweni serious kanti vele beze ngomsangano. Hayi ngithi ngiyabadudisa labafana bazobheda. Awuthi ngibabheke mhlawumbe basala eduze. Hayi obaqalayo mshana. Bayisana labafana. Asubona mfethu. Amani. Awukhuluma noLuya la. Yazi ngiyaqala ukubona ngala. Uhlala vena. Ngolekile. Eish. Ngiyakuzwa mfethu. Ngitshela igama lami. Ngisenguba mfethu. Wow, kodwa awanhlani phela ushesheshe ukukodwa. Okay, mfethu mina ngicela ngibizele wena. Kahle kahle mfethu. Angifuni mfethu ukuthi lele nale nale. Wami ngale nale ziqhubana mama. Kahle kahle mfethu, ngifuna ukusho kuwena. Ngikuthanda ngophela. Futhi angichazi. Soqhamuka nje lapha mfethu. Ngiqhamuka la. Inyirazo yethu. Ngivela ngichazi. Manje uba igama lakho? Uwa nje Amanda. Igama lakho Jazile. Ezinawo mfazi wami ehlakho mfethu yazi. Athathe nje ethi uyangichaza ngayo yonke into yakho. Angizwa? Hayibo, i-answer. Hawu ma. Hawu ma. Hawu ma. All right. Khathele phela uzinuka. Usalokubuza mina. Baningena manje. Yazi impilo izohlala phansi. Hey, bona nje manje ngisathi besakhumula amade. Hlala phansi. Yeah, hey. Hey, nje sahamba sesiyabizwa. Hey. Hayi mina angimazi nje mina bayi. Hayi mina ngiyamazi. Lo mina angimazi nje sidalo. Mina ngiyamazi. Lo iphara malume lo. Utheni ke? Iphara. Yimini phara. Hayi hayi hayi. Yimini phara kuqala ngisho Hayi hey hey baba. Hey baba. Hey baba. Hey baba. Hey baba. Hey baba. Hayi. Hayi. Namuntu ngifika la ngizofuna imibono yami indaba zamantombazane. Ngitshela umshana wami mina ngibheke la endlini. Hayi hayi ngeke manje. Niyafika. Hayi siyafika. Siyafika. Awukahle wena. Uthandana baba. Mina Thomas. Ngiyayazi ingane yakhe but kodwa angibani. Wena. Mina lu. Wena uyangiphikisa. Sima friends kuphela. Uyangiphikisa. Malume phela cela ukuxoxa ungishaya. Hayi mali, maye ngathi seyibuyile. Ufuna ungishaya. Singabizona izothukumela. Ya uncle ayibiza. Mina ngimsulwa. Ngimsulwa vele. Umsulwa yini? Awufesu. Nawu ngenzani ke mina manje? Malume cela umbambe bandla. Awumbize mshana, awumbize udadewenu. Ungakuphi mama? Ula Cameroon. Asebuyile. Awusheshe futhi. Uyabazi labafana. Hayi hayi hayi. Hayi. Mina wena. Hayi malume cela Hawu. Bazela. Ngiyamazi nje ngokuthi nje bazi. Uyaziwa. Abafana hlezi befika la befuna ukubabonisa ngezinto ey'thize mayelana namantombazane. Uyakutshela umshana wami la ukuthi kahle kahle bangaka bafika la nje nje basuke ukuzukisa wena ubheke wona. Nami Unokuphika yini? Awumazi umfana lo? angimazi ngokuzula nje ukuthi uma umuntu engasakhokhi yabo. Wakho wena. Mina abafana ngingaphinde ngikubone egcekeni ngifuna ukubona ebhedana. Awuzosempilweni. Kanjalo malume. Hayi ngaphinde mfethu. Wena usukulophikisa wena phuma la. Phuma. Yazi usumshana ngiyangiqambela manga ubhuti wakho lo yezwa. Qaphela abafana le minyaka. Abantu abafana balungana. Bazobesuka bakumithisa bese bekushiya njalo anginayo imali yokudlala nabazukulu. Hayi kodwa baba ngiqinisile. Ngibazi ngokudlula nje abafana. Uyaphika manje. Akube njalo. Isicefe wena. Akube njalo, akube njalo ndoda. Kahle umoya mshana wami, hlisa umoya, akube njalo ndoda. Ungadlala abafana ufuna ukhule nje kahle. Hayi khululeka nje bazali, khululeka sona. Dagi. Hayibo noma uthunje ngiyakubona ukuthi singahle angihleli ngithatha namhlanje ebusuku ziyakhala ungalike ukujwayela wami mina singayikalike nje ngizoyithatha hayi angibongi ngizoyithatha manje yazi ngizinyadlala ngisho mina yazi ngizinyadlala ukuthi siyadlala yazi yena uthi ngimshiye ngisale ngixola asambe vele yazi ngithatha lapha ngeza ha. Wena uyasidakela. Wasixoshela ngenxa yakho. Hawu ngenzeni mina manje? Ima, Ngenxa yakho do. Bathi angibasele into eyodwa. Hayi wena. Awusho ngayo manje wena ubamba waphi? Uma wafika manje sifosa sifika sonke. Wena bafuna ngishaye manje le razo mina. Makushawe sina sonke sukuthi. Ah phela mina angithi Yabo kodwa sidakela, sidakela, sigcwele amasiko. Ngempela, Sidakela. Ngiyaxolisa. Bengasiyona Sidakela. Hayi bafethu manje nila nodwa. Hayi laba bhemi laba. Uyalize la usamkula nodwa yini? Hayi. Sawa sidakela. Maqinisa njani lawo? Bafethu usalula nodwa into yasexozeleni la. Ngoba sidla bafethu. Into yasekhulumeni. Soba u3. Thina siyikhuluma. Bafethu. Wena bhuni kodwa lento oyidalele mfethu wrong. Uxolisile nje ngiyexolisayo. Kodwa nje angisi ukuze kuthiwa friends they taking a bullet. They taking a bullet. Kuthiwa ngesiZulu umngane uyathatha ibullet bomngane. Hayi sidakela, ibullet lokunosa sinenhlafu manje thina la. Cha, angisho. Sometimes I dance. Friends are few. Hayi, dance. Phela sikhuluma ngamadada la mfethu. Yase madoda. Oh, bayamtshitha. Yini? Uthini Hey, baba. Hey.